Hello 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 kuphi nakuphi lapha nikhona sikhona giwona wonke lamagumbi i12 omhlaba sikhona silapho okhoona lapho khona sikhona siimidimedia makuyaqala kuba kulomuzi wethu you are welcome and please subscribe oweso mizimhlongo mdawu ngeohambele esibhedlele sizimele ngolwesibili ukuyohlolelwa i corona virus ngemva kokuhlaselwa isifuba esibhlungu enokwehlela wi video eku instagram Usomizo uzwakalise ukhathazeka mala naleli gciwa nokuuthi kubiza malini ukuhlolelwa lona So guys ngise sibhedlele sizimele ukuhlolelwa i coronavirus but also like my chest ngiyakwehlela lapho etshelwa ukuthi kubiza malini ukuhlolwa usomizo uthe impendulo iphule inhliziyo yakhe kubiza cishe 1200 futhi kuvuleleke kuphela kubantu abadluliselwe ngo-doktola babo i-ewn ibike ukuthi ilanset laboratories icacisile ukuthi izindleko zokuhlolwa zingu 1400 kepha ngifika lapha bese ngibuza ukuthi malini bese beya kwezinkulungwane ezine izinkulungwane ezinhlanu lokho kwaphula inhliziyo yami ngibuze ukuthi kwenzekala nike kubantu abangeke bakwazi ukukhokha le mali bathi futhi azikho izibhedlela zomphakathi kusho usomizi inomuzwa ukuthi kufanele kwenziwe ukuchile ngalokhu noma ngikwazi ukuyikhokha ngicabanga ukuthi imali enkulu kakhulu ngicabanga ukuthi kulapho umnyango wezimpilo kanye nomongameli kufanele bangene ukukho bese benza ukuchile ngakho ngoba akuona wonke umuntu otshola imthwalo ampilo efanele kanye nezibhedlela futhi angicabangi ukuthi abantu kufanele bakokhele ukuhlolelwa into efana nalena ngepha ukhulumela ezempilo upopomatsha uthe ukuhlolwa ezikhungweni zezempilo zomphakathi kumahhala kodwa-ke ukuze kwenziwe ukuhlolwa umuntu odinga ukuhlolwa kumele aveze zempawu ezintjengezomkhuhlane okanye okade hambele ezweni elinobungozi uma uthola ukunakekelwa kwezempilo kuzimele kungu-1 200 kuya ku-1 400 ngenkathi kuvela izindaba zokuthi izwe kazi lasechyina lihlaselwe icoronavirus ezinyangeni ezimbili zedlule iningi labantu ezinkundleni zokuxhumana baziphendula ihlaya lezi zindaba muvanjelo olupubhani solubikwa umhlaba wonke noso kwenze abantu babona ukuthi alikho ihlaya kule nto kepha kumelwe kuzanywe konke ukungazanywa ukuyinqoba lecoronavirus isihlabani somdlalo uzalo udon tandeka king naye ujoyine izigidi zabantu baseningizimu afrika ukuhambisa nesimemezelo sikamongameli sokuthi aqikelelwe kulolu bhubhane lwecoronavirus kwividiyo ayithumele ki-instagram yakhe uking naye obuye alingise ochungechungeni lwedrama yabesifazane oluhamba phambili kuleli i-lockdown ubonakala esendlini egcwele izingane namamaski ethumela isexwayiso kubalandeli bakhe kuphelile phakathi kwayo ngumsakazi ukriselda nomnyeni wakhe usiyolo dundumashe elda usebuyele ekusebenziseni isibongo sakhe sokuzalwa ukananda lo kuza ngemva kokuba eseveze ukuthi yena nomnye wakhe usuyo lodundo mashe bahlukene futhi basezinhlelweni zwesihlukaniso angithanda ukhuluma kakhulu ngokwenzekayo ngobudlelwane bami kepha abantu kufanele bazi ukuthi ngisezinhlelweni zesehlukaniso phambilini uthole okuningi ukugxegwa okuvela kubantu ngemva kokuhoxisa amacala okuhlasela ebebhekene nodudumashe ukriseda uthe umndeni wakhe uyameseka futhi ukhululekile ngesimo abhekene naso kanye nohambo lokwakhakabusha impilo yakhe ufisa ukubuyela emsakazweni ngokugcwele umethuli ophinde abe ngomsakazi wemetro fm uthi ukhumbula ukusakaza ngikhumbule izindaba nokuqukethwe uma kuyimini engikuphulwa kokuqala nqa futhi ngineplatifomu yokuxoxa ngobuhlungu nenjabulo ucriseda ufikisharishwe ekwi-emfuleni wotshando kumhlobo wene ne-fm wokuqukethwe ngabantu abadala mayelana nobuhlungu obulethwa utshando nobudlelwane mina-ke ngithi phansi kwadlwembe kwagudla iqele niyalwazi udaba sengihembe